Ngifuna ukubheka la kakhulukazi ngezomnotho, ngiyabona bakhona nabadayisi nelanga liphumile kakhulukazi-ke lihle nje impela. Mhlambe-ke ngazomnotho, mhlambe kuhamba kanjani njengoba-ke kunemidlalo-ke emkhulu kanje ekhona kakhulukazi la e-Vryheid kakhulukazi uSonamohla? Njengamanje nje uma ungaya la e-Fred Plaza iningi i-activity eyenzekayo yomnotho namhlanje ngoba abantu bonke abaqhamuka ey'ndaweni ey'hlukene abanye bayaqala ukufika la i-Fred Plaza isibe nama-renovations amasha basafuna ukuhamba bayobona. Khona nakhona la ngaphandle kunomama abasuka kuwonke amawadi asebaqulisini bezilela bazoyidayisela. Ngakho namhlanje kunemizi okuzolela kuwo kudliwe ngenxa yokuthi umeya we-district uqoke abaqulusi ukuba lo mdlalo emkhulu kangaka ize khona. Ngakho-ke asikuthathi kancane le midlalo ibingaba kwelinye idolobha kodwa ibe sebaqulisini. Ngakho-ke siyemukela ngokukhulu ukuthokoza ukuthi sethembisa ukuthi nabantu basebaqulisini bazoyiphatha kahle, nabantu bokuhamba baphatheke kahle, kungabikho umuntu ohamba ebaqulisini esehlukumezekile ngenxa yokuthi uhambe waya edolobheni eyobheka abengakubheka. Msakazi, ngithokoze kakhulu ukuxoxa leli thuba emini yantambama nje. Ngithokoze ukuthi kumashobane kakhulukazi umeya weZululand district simkhandlu engaphansi kwakhe yomhlanu ekhona la eZululand. Sijabule kakhulu ngaleli thuba asinikeze lona ukuthi sikwazi ukukhetha abadlali esizobaletha la kule district Mayoral Cup, sizokwazi ukuqhudelana sikhethe abadlali abazayosimela njenge-district yaseZululand kuma-Salga Games. Siyabonga kakhulu-ke msakazi njengoba ubonile uphongolo uma lifika la ukuthi luningi kangakanani, luphethe wonke ama-sports code. Isokha njengoba idlala nje uzoyibonela nawo abafana ukuthi ngempela bazinikele kangakanani kwezemidlalo nangendlela abazimisele ngayo. Kanjalo futhi nabesifazane bakhona naba abadlala kwisokha na yonke nje ama-sports code njengoba sengishilo msakazi. Ngiphethe ikarate, ngiphethe i-boxing, ngiphethe i-netball, wonke njengoba ubonile sifika la ukuthi sibaningi kanjani. Ezinganeni-ke zami engisuka nazo ophongolo zilithokozele kakhulu leli thuba esinikezwe umhlonishwa umeya ubaba uMashobane weZululand district ukuthi zilicoshe zikwazi ukuzoqhudelana zikhombise amakhono azo. Ngoba msakazi lapha kithi ophongolo njengomakhelwane cishe uyewuzwe ukuthi ngawo December noma ngamaholide ingane zami nje lapho ophongolo kuhlezi kunemidlalo. Mangakulalele kahle nje noma ucoshisise kahle ukuthi ngoDisemba ubugebengu behla kangakanani njengoba ingane azinako okunye kodwa zinake ezemidlalo zikhonze kakhulu. Yingakho nje msakazi ezinyangeni ezimbili ezidlule ngesikhathi ngihlungela abadlali abazomela uphongolo la ngihambele onke amawadi kusukela ku-ward 1 ngaya ku-ward 15 la kade ngibuka khona nginikela ngamajezi aqhamuka khona emkhandlwini wakithi wasophongolo ongaphansi kweZululand ephethwe ngibaba uMashobane. Ngithi-ke ezinganeni zethu zonke ezikhona la zingathi zingadlala kahle. Ekuseni ngiyitshelile-ke msakazi mangisuka ukuthi la asizange ukuzokulwa, asizange ukuzolimazana kodwa sizokhombisa amakhono ethu esinawo ngokuqhudelana, sikhombise ukuthi thina siwuphongolo senzani nanokuthi lesidlala nabo futhi masingaphumelelanga akuyona impi kodwa kuwukuthi nje asiphumelanga ngoba ekade dlala nabo benamandla kakhulu kunathi msakazi. Mhlawumbe kunye sengaba-ke ukubonga, ngiyabona khona nama-scouts-ke akhona, khona oMamelodi Sundowns, khona onjambela, maningi kakhulu kakhulukazi-ke amaqembu njengoba silindele ukuthi-ke amathalente la siwabona la but singawagcini-ke la kuphela but siwabona kakhulukazi komabonakude bedlala kumathimu-ke aphezulu. Isona sifiso sami esikhulu leso. Kade nginomhlangano izolo ebusuku ne-federation, onke ama-federation leso. Ngithi kubo akubalulekile kakhulu ukuthi siwine eThekwini. Kodwa kubaluleke ukudlula konke ukuthi khona avumbululekile mangani. Abadlali abazothathwa beye ko-netball national beye ko-soccer ukuze emakhaya kungena isinkwa. Ngoba mina yilokho mina engikufunayo ukuthi izinga lezemidlalo asiliphakamise eZululand. Uma izinga liphakama komasipala liphakama eZululand kusho ukuthi lizophakama ku-province, kusho ukuthi lizophakama kuzwelonke. Sesizokwazi ukukhompyutha nawo wonke amanye amazwe. Yingakho-ke ngibacelile. So mina into eyongijabulisa ekugcineni ukuthi sibuyise abadlali esizobabona bedlala koSikhukhune, koSundowns, koMaZulu. Yikho-ke mina kuyokwenza ukuthi ngithi no konke kuhamba. Mhlawumbe kokunye singakubheka noma ukubonga kakhulukazi kwe-support njengoba sishilo ukuthi-ke kugcwele lana, yabona khona abapaka imoto phezulu, ugcwele kakhulu basupport kakhulu kakhulukazi le midlalo.
and akukho-ke sikuzwile kakhulukazi-ke mhlawumbe ukuthinta-ke iy'ngozi njengoba sazi ukuthi-ke omasipala basuke endaweni ezohlukahlukene mhlawumbe-ke athine namazwi kulokho. Ngiyakukhuleka lokho ukuthi uNkulunkulu asisize ukuthi nala sebebuyele emva abadlali bahambe kahle baphephile bezaneno nalapha sebebuyele emva sengathi bangaphepha. Ngiphoqweke isimo mina bengifisa ukuthi imidlalo iqale ngo-7 yazi yaqala late-ke ngoba phela bebesuka ey'ndaweni ezahlukene omasipala. Ngani na ngoba ngingathandi ukuthi iy'ngane zabazali zifike ebusuku emakhaya, kodwa ngiyathandaza uNkulunkulu engimkhonzayo ukuthi kuzokwenzeka okuhle bahambe kahle baye emakhaya befike bephephile. Ngiyakukhulekela lokho ukuthi sengathi kungenzeka. Ngiyanxusa futhi ukuthi no driver, ngiyanxusa ukuthi nabahlonishwa omeya baqikelele ukuthi uma amabhasi namakhumbi sebebuyele emva bangagijimi bahambe kahle ngoba balayisha iy'ngane zabazali nesifisa ukuthi injabulo yale mpela sonto iqhubeke njalo kungabibikho la sekukhalwa khona. Mhlawumbe ukubheka-ke i-support especially-ke emphakathini njengoba nihambe nisuka edumbe nazafika lana mhlawumbe ihamba kanjani kwi-support? Sakazi njengoba silapha nje idumbe liphume ngamakhumbi awu-25 ligqoke kahle, sinethemba futhi ukuthi leyo trophy nje eyokugqoka kahle izohamba nalo idumbe. Sakazi njengoba nje silapha sibuka nje ngeso elijulile ukuthi amakhodi onke edumbe akhona aphelele, iy'kwadi zonke sinazo. Siyazi ukuthi cishe 5 kuya kwangayisithupha sizomuka nawo namhlanje siphikelele endaweni yakithi edumbe, and asikwazi-ke ukubuyela emuva singaphethe lutho. Siyaye sibe nomlando omuhle njengomkhandlu wasedumbe. Lana kuhlelwe-ke into ey'ningi especially-ke kunama-scout-ke akhona okuthinta-ke Mamelodi Sundowns, Injambela namanye-ke ama-scout. Mhlawumbe-ke ukubheka-ke kakhulukazi-ke abangaphansi kwakho idumbe, mhlawumbe-ke bakhona abadlali othi impela ngigabe ngabo ukuthi-ke uma sokuselethwa mhlawumbe-ke bengakwazi ukuthi-ke sibabone esigabeni-ke esiphezulu. Mina bafana nje 4 engineqiniso lokuthi njoba bekhona abafuthi abangama-scout from kuma-team ahlukene bakhona bazogcina bethinteka bahamba. Ngakho-ke thina njengomkhandlu sicela ukuthi labo bantwana sizobaxhasa sibalekelele ukuthi mase sebeselektiwe sibaqhushe njalo baze sibabone sebedlala kwi-sport esiphakeme. Ngakho-ke siyafisa nje kakhulu ukuthi namhlanje edumbe kunabantwana esinesiqiniseko sokuthi bazogcina besibekwa ngama-scout esinawo namhlanje. Ngiyazi ukuthi amehlo athe njo sibheke kuma-Salga Games kakhulukazi-ke ngoDisemba. Mhlawumbe-ke amazwi nje wabhekise-ke kwimidlalo ama-Salga Games kubantu abazoselekthwa bebe sesquadini sase-Zululand abazobe beyosimela ngalaba noDisemba eThekwini kuma-Salga Games. Sakazi iqiniso lithi kuzofuneka sithole o-coach abazo-selecta ngokweqiniso ukuze iy'kwati zethu esiqhamuka eZululand sokwazi ukuthi kulama region esobe sidlala nawo sikwazi ukuthi sinqobe kuwona. Kodwa-ke lokho kuzolawulwa ukuthi kuzofuneka banikwe ithuba lokuthi masiqeda nje namhlanje bayohlala phansi baqale bapractice i-combination kube yiyona ezokwenza ukuthi siphumelele. Ngakho-ke nabo abazogcina bekhethekile ukuthi bazoba ngo-coach kulama-coach onke, ibona esinethemba lokuthi isikwati sethu sase-Zululand sizofike sibhubhiseke onke ama-district esobe sidlala nawo. Nginethemba futhi ukuthi sonke siyilungiselele ngoba sinayo umeya okhona ophethe i-district ngendlela esibambisene ngayo. Siyacela ukuthi no-coach abazoselect kube yibona futhi abazobonelela kulezi meya ikhona. Njengoba zikhona nje zigcwele iy'meya zonke, kusho ukuthi kukhulu okuzobe kwenzeka nokuzobe kwenziwa iZululand kuma-Salga Games kule nyanga kaDisemba ezobe iqalisa. Ngiyabingelela msazi, ngibingelela nabalaleli bonke ba-Nongoma FM. Kunjalo nje aqale sincoma khulukazi-ke imidlalo-ke emihle-ke ekhona la nanokuthi-ke nani-ke niyingxenye khulukazi ngaphansi kwe-Zululand district. Siyabonga nathi ukuthi sibe ingxenye nokuthi nje uNongoma siwubone uparticipate nokuba nje iphathi yeZululand siyajabula kakhulu. Ngicabanga ukuthi okokuqala siyibona nathi sizwela nje ukuba iphathi yemidlalo yeZululand ezuNongoma. Mhlawumbe singakubheka-ke ade ikhona Mayoral Cup ye-local emasipala njalo senizodlala-ke kwi-district. Mhlawumbe-ke kwi-local kuhambe kanjani ngoba ndendlala ukuzohlungela ukungena-ke kwi-district yakhona la eZululand? Hayi ihambe kahle kakhulu, abadlali sababona nathi siwe part of especially nje
ifinali yakhona sasikhona sayibona ihamba kahle kakhulu. Siyajabula futhi ukuthi iy'ngane zethu namhlanje zikhona zizomela la kwi-district futhi siyabona ukuthi izokwenza kahle. Nawu nje nomdlalo sesiwubona omunye seziwunqobile wesokha. Siyajabula nje ukuthi sibe yiphathi yemidlalo ye-Mayoral Cup, especially e-district. Sayibona neyakaNongoma kwakukhona ukubambisana okuhle from amawadini, ama-ward councillor, bonke amakhansela omkhandlu nabahlonishwa bonke nje babe yiphathi. Sabona ukuthi yonke into ihambe kahle. Akukho lapho esingakhala khona ukuthi khona lapho kwahamba kabi khona. Mhlawumbe i-support-ke ihamba kanjani kubantu abasuka kaNongoma bezekelana ngoba de sibona kwezinye indawo kunamatekisi abekade ephumile? Nangapha de khona nje iy'ngane bey'sapothiwe kakhulu. Sihlelele nje ngoba niy'bona yihlobile zizinhle, ingoba sahlala siyi-track-a kakhulukazi siwumkhandlu, amakhansela, kakhulukazi ubuholi, umeya no-deputy mayor no-speaker. Sahlala safisa ukuthi sibe hands-on, siy'bambele, sibone ukuthi yonke into eyethinta iy'ngane yenzeka kahle. Sayithengela ama-track suit ngesikhathi, zihlobile nje zinhle ingoba sasho sathi sifuna ukubeka eqhulwini. Yingakho nje nala kwenziwa ama-selection kuqala emawadini sasenze sure ukuthi yonke into sifisa ukuhambe kahle ngoba sifuna ukuthi iy'ngane zibone ukuthi siy'nakile nathi as umkhandlu. Okunye-ke mhlawumbe singakubheka la khona ama-scouts, khona oMamelodi Sundowns, khona onjambela, amaqembu amaningi azobuka i-10 abadlali nesilindele ukuthi sibabone esigabeni esiphezulu. Ngesikhathi-ke kudlala amalokali kumasipala-ke wenu nabuka-ke imidlalo ebhola ekhona, mhlawumbe ukubheka-ke isasasa-ke elemidlalo eyikhona, mhlawumbe khona nabadlali nani nibabonayo ukuthi cha bafanele ukuthi beselect kulazo sonamuhla? Siyababona bakhona emawadini, ingakho nje sathi kulokhu sifuna ukwenza okuhlukile ukuthi sibabonele eduze nathi ngoba uthola ukuthi iy'ngane noba yisemakhaya, mhlawumbe thina sazi uNongoma usendaweni ey'semakhaya kakhulu. Uthola ukuthi ingane noma inalo ithalente kodwa ngoba akekho umuntu okwazi ukulivukuza ligcine liphelele emoyeni. Ingakho sakwenza ukuthi sibe khona siy'bone nathi senze sure ukuthi especially ngoba sinenjampela as i-team nathi esiyibonayo esiy'qhenya kakhulu ngayo. So vele nayo sisebenzisana nayo kwenza sure ukuthi bayibona iy'ngane from amawadi abangakwazi ukuyikhuphula ngoba asifisi ukuthi ngoba nakho iy'ngane zicindezelwe i-environment ukuthi isemakhaya thina sesikhona sesivulekile amehlo. Siyafisa ukuthi nazo ziphumelele zibone ukuthi cha ngempela umasipala uyisaphothile.